Asambe mfethu. Kanjani bethi ifoni ngiyangikwazi ama iphethe ifoni. Athi ngikwazi. Ongibhaza lapho mfethu. Singile mfethu. Ayikho lapho kwena. Ayikho kumina. Yazi? Ah, phupha wena. Bamsolveshe kuthule la. Ukuthini? Ngithini? Ngithola imiss call yakho la. Ukuthini? Awu unganisicangela ifoni yakho nje uthi ngikubhaze. Nayi ifoni esisitholile ngibuza ukuthi. Awu kahle mfethu. Angithi ifoni sitholile asambe phela isikhathi. Sitholile ifoni ngithola nemiss call yakho. Wena uthi ngikubhaze, nganisikhandela ifoni uthi ngikubhaze. Manje uthi ngithini kanjani? Ukuthini phela nami miss call nje yakho la. Asikhangela ifoni yini la? Hlelo kusho ukuthi ukuthini? Bengithini kanjani besikhangela ifoni la ngithini kanjani manje? Sesitholile nayi phela. Ongiyeke. Nginani nemiss Yeah, call yakho ku-right phela. ukuthini? Yeah. Hawu. Kodwa umuntu ohlelo kusho ukuthi ubethini nje? Hayi bengicela ukubuyisa inamba yami yo manje uvele ufone wazi uthini ngayo. Awu Ubuyise. ngibuyisa kanjani inamba yakho? Ngibuyisa kanjani? Wayithatha kanjani? Buyisa inamba yami mfethu.